Sanibonani wezinja. Sanibonani wemigodoyi kulabo abaseka isilo esenza amasimba. Kulaba nje abathi uma yena ube wrong ngokuthi ayiveze leyo video ngithi sanibonani zinja. Umuntu ufanele ahlukumeze umuntu wesifazane bese kuthiwa ene bengingafanele azikhiphe imfihlo. Imfihlo zamasimba yini? Befanele uma yena ezenze njani athathe intambo azilengise. Ngoba niyamxeka nithi izinto zakakhe awuzikhuluma bekufanele enze njani? Angithi ubezothi uma sezilengisile eniqaleni nithi why bengakhuluma ingane ubengasho ngani mangabe nenkinga. Angithi nodade wabo isilo sami simthuka kanje. Sasimthuka kanje phela nodade wabo. Into wrong nje iwrong. Nihlezi nikhuluma ngeGBV, nikhuluma ukuhlukunyezwa kweingane, ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane kuwrong. Namhlanje ngoba nakusekwenza uNkulunkulu sekuright. Hayi nina zinja, nina mgodoyi, yabo lamagolo kade washo inina kamagolo, nina nimsekayo. Nimsekani umuntu ebheda. Uyabheda nje ukuthi uyisilo noma kasona kodwa uyabheda, ukubheda umbhedo nje. Ngidiniwe, akuvumi noma ngivuke lento ngiphelelisa ngamandla. Nimseka kanjani umuntu ebe wrong? Uwrong le behavior ngayo kufanele ayiyeke. Ukhombisa ukuthi akabahlonipha abantu besifazane. Ukhombisa ukuthi imali nepower imenza ukuthi azibone kuyena yedwa umuntu, kuyena yedwa ongcono. Siyavuma uyisilo mkhulu. Siyavuma unemali unakho konke. Kodwa awukwazi ukutreat abantu angathi udoti. Awukwazi ukutreat abantu besifazane njengabodoti. Sekokwesibili manje. Okwesibili sithola ivideo enjengale ethuka abantu. Uma ngabe utshwala bomhlula kabiyeka ingane. Asimjudge ukuthi uyaphuza. Kuyichoice yakho ukuthi uyaphuza utshwala, kodwa bheka ukuthi mawusuphuzileke uyini errong oyenzayo. Lento ayenzayo nje iyicala. Uyahlukumeza. Umthetho wase South Africa usebenza kwabanjani kanti? Kahle kahle uma yena bekufanele ahamba ayovula icala, uboshwe lo mgulukudu wephara lesilo. Umgulukudu lo. Isigebengu. Sasimshadelana uma yena mangabe singamfuni sizobukisa ngaye. Sidlale ngaye, simbize ngayo yonke into, simtshela ukuthi angincenge egqolo lakho mina. Umenza azizwe esmall, azizwe umuntu wesifazane ongelutho. This is nonsense guys. Kunina nonke nimsekayo nizinja kwayinini. Mina mangibuka leya video ngibona ivideo eyarecordwa for personal use. Yayingarecordelwanga ukuthi ibukwe umhlaba. Ngibona umuntu wesifazane osekhathele. Osethi angeke ngiyiqophe lempilo engiyiphilayo khona bezoyibona. Mhlamba abantu basekhaya, mhlamba abantu abasondelene nami. Abahlale bencoma ukuthi hayi umyeni wakho kanjani. Ngifuna bayibone lento lempilo engiyiphilayo. Mina mangibuka ivideo ngibona leyo nto. Kuyadumaza ke kodwa ukubona abantu besifazane be commenta, abanye baze baposte bethi mina bengeke ngiveze indaba zomuzi wami. Mina ngisama ngazo ukuthi uyaveza indaba zomuzi wakhe. Victim blaming. Omunye umuntu wesifazane uhlukumezekile. Ukuthi iposto uyena leya video noma ilikhiwe kwenzakalani, kodwa kusalayo the end thing that is happening right now, imphumela yakho konke lokho esikubukayo, umuntu wesifazane ohlukunyezwayo. Hayi omunye ngibonethe umuntu wesifazane ohlukunyezwayo, umuntu oshawayo. Aniyazi emotional abuse, aniyazi financial abuse, nina nazi physical abuse kuphela. Umuntu okwazi ukukhuluma kanje nawe yini ezomvimba ekuthena kushaya. Khona ukuba akakushayi ke uyakuthuka kuphela. Ku right in lokho. Ku right in lokho bafethu. Thina sifuna ukubona nale ndoda ekuthiwa iyamshela. Ngenani kuma DMs wenu nibuka abantu besilisa abanishelayo nishadile nizobona indoda amadoda ashelayo. Nenza ngathi niyaqala ukuzwa kuthiwa kunendoda eshela umuntu oshadile. But ama DMs wabantu abashadile agcwele ngabantu abashelayo. Agcwele ngabantu abashelayo.
umuntu ebekhombisile wakukhuluma wakusho wangakufihla ukuthi ushadile but uye kuma DMs uyomshela kodwa namhlanje uzozimangaza mawuzwa kuthiwa kunendoda eshela omunye umuntu but now uyileyo ndoda nje wamangala manje lo muntu omshelayo ngoba yena engashadile umuntu ophezulu ubona ukuthi ku right kona ukumshela ube wazi ukuthi ushadile unkosikazi womuntu owakhishelwa inkomo wathelwa ngenyongo nizozimangaza nje la ku social media seniyosibangele nonke victim blaming and missing the whole point. Even in that video there is that old woman or busy or local coming down this man while siding with him. Ukuzubona ukuthi abantu besifazane ba toxic kanjani towards one another. Abanye bazositshela ngoma wabo lana uma wami wahlala thina oma wethu babeshadile nogogo bethu babeshadile kodwa indaba zaba bakaze bazikhulume. Kodwa uyazi ukuthi uma wakho ubeshawa, uyazi ukuthi uma wakho ubehlukunyezwa financially, baba kahamba unyaka wonke afike once a year or twice a year financial abuse, physical abuse, baba kahamba ezalisa izingane lethi izingane la egcekeni aqhamuke seqhamuka nezingane nonkosikazi ahamba yofuna ngaphandle into ayishiye endlini. Uyakwazi lokho kodwa uzo advocate for umuntu owahlala, uzo advocate ukuthi uzoncoma ukuthi babe ngazifezi indaba zabo kodwa ubonile ubunzima abhekene nabo nobuhlungu abuzwile na nomuntu agcine sewuyena ngenxa yalenhlalo engekho kahle. Abanye bakhule be emotionally detached to abantwana babo abanye omama because of the trauma that they have to go through emishadweni yabo. Kodwa uzo advocate wena ukuthi hayi wahlala, uzoncoma ukuthi umuntu wahlala entweni engekho right, uzuyincoma impela uyenze iexample. Akusiyona iexample isibonelo, akusona isibonelo esihle ukuthi uzositshela ukuthi umzali wakho wayehlukunyezwa wahlala. Akusona isibonelo esihle leso. Leyo nto leyo on its own isho lukhulu ngawe ezumuntu wokuthi uyayibona into embi yenzeka phambi kwakho kodwa uyayincoma. Nanokuthi kuthiwe abantu bahlukene phakathi nihlukana kanjani phakathi umuntu wesifazane ethuka phambi kwenu nithule ni victim blame nenze yena umuntu omubi. Inhlambe ezingake ezinye ongakazi uzizwe. Mina bengingazi ukuthi khona umuntu okwazi ukuthuka umkakhe ngalendlela. Ngiyayiqala into enjena. Angiqambe wona manga ngiyayiqala. Ingakho ngisho noma ngabe utheni okuhlela emqondweni wami ukuthi so ungazi ukukhulume kanje ngomuntu othi uyamthanda uthi in fact kwalelo gama lokuthi umuntu umenza umuntu ilona lele lenza ukuthi abantu besifazane bahlukumezana. Umthole umuntu ayikho into ezokuhlukumeza empilweni njengokuhlangana nomuntu ocabanga ukuthi uyiprize uyireward empilweni yakho. Umuntu ocabanga ukuthi wakwenzela ifavor ngakusiza ngakwenza umuntu ngakushada ngakulobola, uyohlala ecabanga ukuthi fanele akuphathise okwento engelutho ngoba yena engqondweni yakhe wakwenza umuntu kushuthi wakufica uyisilwane. Buhlungu kodwa nje into ephoxa kunakho konke abantu besifazane abablame omunye umuntu wesifazane kunokuthi nibuke bonke ubunzima nobuhlungu umuntu wesifazane abhekene nabo. Nizobuka ukuthi uzikhulumele indaba anisuke lana nizobuka ukuthi uzikhulumele indaba zakhe ku social media. Kukho konke lokho enikuzwile okuhlela emqondweni yenu nize nicomment kahle futhi umuntu okwazi ukuthi avumelane nento enje kushuthi kwawena uhlele ebudlelwaneni obungekho right. Uma nje ukwazi ukuma entabeni
uzokhuluma uzokhomenta uthi ene wrong umuntu wesifazane nibe ubumbone ehlukunyezwe phambi kwakho. This one it's there in front of your eyes. You are seeing it live, someone being mistreated, and then you blame the person who's being mistreated. Lokho kusho kukhulu ngobudlelwane nawe ukubona labantu besifazana abashadile abagxeka lo muntu wesifazane kusho ukuthi imishado yenu shem ayi ukuthi okwenu ke ngeke sikubone ku social media kodwa kusho ukuthi nani nihlele emanyaleni nihlele enkingeni nje and leyo nkinga enihleli kuyona ningazi ku social media nizothi yonke imishado nje ninamanga ayikho nje yonke imishado ayikho nje futhi umshado awudalelwanga ukuthi ube into enje awudalelwanga nje ukuthi ube njena angeniyeke ukugxeka umuntu ohlukunyezwayo nisayide nomuntu male centered people yo ngihlale ngibona la ku social media women who advocate for other women bekhuluma ngama pick me's nama male centered. We are seeing them live ama pick me's nama male centered women. Male centered ushadile kuchaza ukuthi kwawona umshado kuwona we mawukwazi ukuvumelana nento enje nawe ushadile kodwa uvumelana nento enje hayi Abantu besilisa bengibalindele ukuthi ivideo leyaya yasesigodlweni vele bazogxeka ukuthini ithatheleni kwenziweni kodwa abantu besifazane bangimangazile nje bethi bengafanele rekhode umfazi uyalifihla ihlazo lakhe indoda yenze njani awukwazi phela ukuthi ungahlonipha umuntu ongakuhloniphi nongayihloniphi yena lo muntu okukhulunywa ngaye akahloniphi ngisho ubaba wakhe sasimhlonipha kangaka nje sisizwe yena akamhlonipha akamazi nokuthi uyini amavidiyo akhe awufakazi uma wakhe akamhloniphi phambilini sayesabona ivideo futhi yayitrend angithi ethi udadewabo embiza ngaphansi kwegedi kama wakhe omkhokho bakhe nomkhulu bakhe akabahloniphi bese kuthiwa urekhodelani uyawashayela amahlaza asemzini wakho uwafaka emva komnyango ikakhulukazi ungabe usebukhosini emndenini ongaka ena umakoti akayaliwe akazi uhlulekile ayibonina lo muntu uyasho ukuthi uphila lempilo everyday lento yokuthi nivele nijaje umuntu ningekho ezicathulweni zakhe iyakhathaza ngempela iyakhathaza nje yabona umuntu ongakaze ahlale nomuntu odakwayo ohamba umuntu eyogoqa utshwala abuye ezokudakelwa nje uyihlalele hey angazi futhi ukuthi ngithini ibhlungu leyampilo ngathi kukhathaza umuntu wakini abantu abanabazali ungabe umama ingabe ubaba ingabe umalume ingabe u-anti odakwayo abuye ezonithuka uyayazi leyampilo leya ayimnandi kangakanani ke kuwumuntu wakho umnyeni wakho azokutshela ukuthi ngathi wachacha ngesichitho wena ungambekezelela umuntu okutshela ukuthi ngathi wachacha ngesichitho yonke into enawe ayilungi yebo amanye amaphuzu uma wacosha ayezakala akekho happy umucosha amaphuzu athile lapho yabona ukuthi naye akekho happy ngento ezithile ezenziwa umfazi wakhe vele engekho right kodwa ngenxa yokuthi ukhulume kulesa simo futhi ukhuluma kanje akusazwakali mina ngiyasola nokuthi uyamsukela nje umfazi sengiyasola nokuthi uyamsukela hayi ngeke bafethu kuningi ngeke defendani kodwa amakhokhe nayo zahlale phansi mina nje angifuni ukudefenda lutho ngoba le yanto kade yabonakala vele ukuthi ayikho defendani kodwa koguga amakhokho bafethu ndidefenda ayikho le yanto leyaya ayikho le yanto no king wrong le yanto bafethu wrong le yanto. I cannot also believe ukuthi there are women who are defending verbal abuse. Kwama comment section nigcwele nithi no she wasn't supposed to post the video. Hayibo
benizomkholwa yini kube kuthiwa uyisho ngomlomo? Because not so long ago, there was a recording of him acting like this. Nasi nini AI, it's not him. Today, there's a recording of him in a green bottle. Ngeke, guys, we cannot be defending. Guys, as much as Neo Thomas, but yes, says it wrong, Leandro. It is cringe. Now uyazi ukuthi it is cringe. Asali inkosi, yes. It wrong, Leandro. And the very same person obededela leya nhlamvu is the very same person ozohamba ayoma phambi kweingane emhlangeni aziyala. Uziyala kanjani udedela inhlamba kangaka? What are you gonna say to innocent souls? There's no way. There is no way. Ngeke, guys, character is what you are even when nobody is looking. Ubiyena lobiyana. Ubiyena. Siyabona ukuthi yes, the queen might not be 100% right, but akekho umuntu odeserve ukuthuka kanjeya. Wese kukhona nomuntu omdala okhuzayo, but still it's falling onto deaf ears. Udedela inhlamba one way. Ushembe wenzeni? Ushembe were the very same people who were the very same people who were praying for you. Beguqile in the sun praying for you when it was coronation day and you had family drama. Bengafuni uthatha isihlalo. Today, that is what you are going to say. Yo. Hey, you know what? I'm all for ukuthi don't hang your marital issues. Don't hang your dirty laundries on the line, but what else was she supposed to do? Benizomkholwa yini na? Hello Mzansi, welcome to Mkosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. There are people who are saying King Mrs. Zulu, Umgodugudu, Umhlobumedi, and that he needs to be arrested. There are people who are saying they feel sorry for Queen Nomzamo for what is happening to her and what was seen online, because we know that there are people who are actually defending Mrs. Zulu, blaming the wife for taking that video, but there are people who are defending her, saying that she was tired and this was a cry for help. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.